Kuyintokozo ukukhuluma nawe. Igama uPasoningi, uNkulunkulu ekakulonde, uNkulunkulu akubusise. Inkosi ngiyamaphupho on your flick isibheka iphupho lebusisiwe mukone uthi la ukuphupha udla emncwabeni udla ngathi inyama yenkomo, inhliziyo yenkomo, eney'ngingila zenkukhu phakelwa abakabobaba wakho, kodwa akwazi ukuthi abakuthandi. Iphupho lingasho into ey'ningi ke leli. Kodwa one, uma uphupha umuntu noma-ke esithi isitha sakho-ke sikunikeza ukudla. One, ngabe uPaul ngasho ukuthi wena ngenzeka mhlawumbe uzothola ukwenzelwa umusa umuntu othile kungekudala, noma uzokwenzelwa ufefe umuntu othile kungekudala. Okungenzeka mhlawumbe lowo muntu loyo umuntu obengenaso isihawu kuwena, kodwa ngahle bese kwenzela lowo musa lo, noma-ke isitha sakho uqobo singahle sikwenzele lowo musa noma lolo fefe lolo empilweni, uyayibona. Two, uma uphupha isitha sakho sikunikeza la ukudla, uPaul ngabuye uchaze la ukuthi isitha sakho sifuna mhlawumbe uxolo. Ngenzeka sifuna nixolelane, noma-ke sifuna ukuxolisa kuwena, noma sifuna uxolo. Kanti futhi kungaphinde kuchaza ukuthi ngenzeka isitha sakho sikuyengela ophathe, noma-ke sikholela ophathe ukuze uzogcina ususethemba futhi uzizwe mhlawumbe ngathi uphephile uma useduze naso, bese siyakugadla-ke ungasanakile. Kanti-ke vele ngokujwayelekile uma uphupha-ke isitha sakho sikunikeza ukudla, futhi lokho kudla ukudla upha usuke lusho la imizamo yesitha sakho yokukugadla ngedliso. Uma uphupha udla ephusheni isikhathi esiningi suke kuwuphawu usuke lusho ukudliswa ngephupho. Unhlanhla mchunu noma unhlanhla kwamchunu uthi ngicela ubuze uma uphupha la ucosha imali emnyama engcolile, imali yamaphepha empeleni engcolile, kusho ukuthini? Uma uphupha la uthola imali engcolile uphawu olubi kakhulu, ngoba lolu suyo liyaxwayisa ukuthi mhlawumbe ngenzeka umuntu ongahlathali isinqumo, ongenzela leso sinqumo lesizokulimaza, futhi mhlawumbe senze impilo yakho ingahambi kahle financial, uyabona, noma ngakweze imali. Ngenzeka futhi mhlawumbe uma uphupha la uthola imali uthola ukuthi lolu phawu luxwayisa ukuthi ke lesinqumo uzosithatha wena ngenzeka mhlawumbe senze ukuthi ulahlekelwe inzuzo uma ukuthi umuntu osebenzayo noma umuntu onebhizinisi, uyabona. Noma sizokwenza ukuthi uthwale kanzima nje ngakweze imali, noma nje currently umuntu ke izinto zakhe singahambi kahle emalini man. Kanza kwethu siyabonga kakhulu uNkulunkulu ke akakubusise, uNkulunkulu enisikelele khona ke amakhambi lapha, abantu abathola umakhambi ngamakhosi amakhulu lapha uMazibuthe bathola lapha le-pure chambe babebasha abantu. Siyabonga umakhosi amakhulu sephinde wabuya namagezo enhlanhla ashaya emhlolweni. Uma ufuna ukuba nenhlanhla uthandeke uqame wedwa uphinde uhlale nemali, zitholele uMazibuthe ikambe lingashaya eceleni. Ungaphinde usitholele i-pure charm, yona ke yokusiza ukususa isinyama, isusa isichitho, isuse namathunzi bese kwenza ibe nogazi. Shintsha impilo yakho njengamanje ngamagezo enhlanhla. Shayela ke u-079 267 0928 noma uthi nozazizo@rockmail.com ufake i-order lakho njengamanje. Umakhosi amakhulu.